Kusesandleni sikaJehova. Singathi khozela egameni likaJesu. Ngiyazithoba kakhulu, ngiyabingelela mpostoli egameni likaKristu Jesu. Kuyangithobisa kakhulu ukuma kuleli khaya, alibonge igama likaJesu. Siyamkulunkulu ngawe, uyisibusiso nesibonelo kubo bonke abathanda ukuhamba noNkulunkulu, alibonge igama likaJesu. So I'm greatly humbled ukuthi ungimeme nami, ngizizwa ngibalulekile kakhulu, alibonge igama likaJesu. Noma siyambingelela, siyamhlonipha in his absentia, kuyasithobisa ukubona nihamba noNkulunkulu, alibonge igama likaJesu. Ngiyabingelela bonke abefundisi abakhona namhlanje, ngiyasithoba. Usuqoba zonke izinto. Awusanibonani namhlanje ebusuku. Verse number 7. Egameni likaJesu. Khula mahambe shiya kamoya. Izinto yasezulwini amasoba amazi noma kwenzenjani. Kodwa angivele preaching. Angazi noma ngisendaweni e-wrong noma ngidukile, kodwa angathi ngingamemezela ukuthi izulu lehlile namhlanje. Alamahambe uyakhamoya. Verse number 7. Just for a few minutes and then I'll be off your face. Thank you, Lord Jesus. Verse number 7. Thank you, Jesus. The book of Jeremiah, chapter number 20, verse 7. Ngicela uqale ngifunde lana, then mase uyangifundela egameni likaJesu.